Awusuka madoda layikhetha kodini igumkedlela inkosi enkulu uBombela isiqiniso kaMpoto babamkhulu uNkulunkulu phakathi amen. Impela yayinkulu kakhulu le mali eyayibangwa ngalesi sikhathi njengoba phela kwakuyi-1 pound. Lena kwakuthiwa ikhokhwe yibo abantu bakwaZulu phezu kwezinye izimali ababevele bezikhokha eziyintela yamaqhugwane kanye nentela yezinto. Phela lezi zinto ezingamaqhugwane zaziziningi kakhulu emakhaya ngenxa yesibalo sabo abantu ababebaningi futhi kwakuyizona zindlu okwakuhlalwa kuzona. Abelungu laba babeyikale kahle lento ukuthi singase sizizuzele ebovu imali uma singathi abakhokhele nala maqhugwane, njengoba phela sebethi akukhokhelwe ikhanda nekhanda lendoda. Phela nalo iqhugwane leli lalinemfihlo lena phela eyadalulwa uyena uCetshwayo ngalesa sikhathi bemutitinya kabuhlungu esikhaleni senkosi olwandle lase-Bordenfort. Lapho phela abelungu abathola khona imfihlo yokuthi laba bantu bakwaZulu njengoba benamandla angaka bekwazi ukunqoba izimpi ngehawu nomkhonto kanye nesagila. La mandla bawathatha phakathi phela kulezi zindlu zawo ezingamaqhugwane. Yilapho abafike bethandaze khona, bethandaze uNkulunkulu wobabamkhulu babo. Bebize nabo bonke okhokho namathongo akubo. Uma sebephuma kule ndlu baphuma sebenamandla amakhulu. Sebebheke kuyo phela impi bese bephuma ngentuba. AmaNgisi akubhala phansi konke lokho ngesikhathi ekuthola ukuthi leli qhugwane leli linemfihlo njengoba lakhiwe njengalo uhlelo lemasjidi ithempeli phela eJerusalema. Laba bantu abamnyama abavelanga bazihlalela kulezi zindlu. Kwakuyimfihlo yabo noNkulunkulu wabo wasemandulo ngalesi sikhathi besahlala eKemet, ukuthi lolu hlobo lwendlu luyakwazi ukuthi lixhumane namandla omkhathi. Uma ukhuluma kulona uze ulaleleke ngisho nakweminye imihlaba eyimfihlo. Lapho kusuke kuhleli khona phela bona obabamkhulu bese bedlulisa umyalezo kuNkulunkulu ongumvelinqaba. Ingakho amaNgisi ngesikhathi ehlasela khona ondini lwenkosi uCetshwayo akhetha ukuthi awashise onke lamaqhugwane. AmaNgisi ayesehlakaniphe kakhulu ngoba ayengalishiyi ngephutha leli qhugwane. Kwakuba into yokuqala ayiphuthumayo. Ilapho athola khona nasenkosini uCetshwayo ukuthi naso isibaya lesi sinemfihlo. Njengoba umkhumbi phela wawungasasuki khona laphayana endaweni yase-Bordenfort, ubanjwe uye uNkulunkulu wamaNgubo. Lapho uCetshwayo waze wathi khona uzobuyela emumva ayobika. Bambuza abelungu ukuthi uyobika kuphi ngoba onke amaqhugwane siwashisile. Nalo uNkulunkulu wakhe oqosha ngayo ngeke usakwazi ukuxhumana naye. uCetshwayo wawatshela amaNgisi ukuthi ngizohamba ngiyobika esibayeni ukuthi sengiyahamba. Naye wayengazenzi ukuthi adalule le mfihlo, wayeseshawe kakhulu kanti nomkhumbi lona phela wawubambekile ungahambi. Banede bahamba naye ngamahashi baya khona ondini, wafika wabika esibayeni. Babuyela emkhunjini esikhaleni senkosi, umkhumbi wangena indlela. Zonke lezo zimfihlo amaNgisi azibhala phansi. Okungamanye amatulo awo kaMangisi njengoba esekhokhisa abantu imali yamakhala ukuthi aqhubeke nohlelo phela lokuthi aziqede lezi zindlu zohlobo lamaqhugwane ukuze laba bantu bangaphinde baxhumane nalo uNkulunkulu wabo obanikeza amandla. Nayo futhi indaba yaso isibaya babeyibhale phansi betshelwe uyena phela uCetshwayo, njengoba sebeshaya izinyoni ezimbili ngetshe elilodwa manje bedla imfuyo yawo phela amaZulu ukuze nezibaya zizombila imbuzi. Kuphinde kunqamuke phela uxhumano lwabo nobabamkhulu babo kanye nalo uNkulunkulu wabo obanikeza amandla. Njengoba inhloso enkulu yawo amaNgisi ayithena kwaZulu kuphele onke amasiko bese kuqedwa amabutho. Bonke abantu bayoduva emishini befundiswe ngaye uNkulunkulu ababefike naye abelungu. Bese kuthi ababehlakaniphile kunabanye bethathwe beyofundiswa ngisho emazweni abo labelungu kuze bezobuya kulelizwe bezofundisa abantu bakubo.
indlela entsha yokuphila neyokudumisa uNkulunkulu ofike nabelungu. Labo bantu babebizwa ngawo phela amaZemtiti, behlala kuzo izindlu zesilungu. Lolu chungechunge lwawo amaNgisi lalujulile ngoba phela nayo inkosi uDinizulu yayisihlala khona phela edolobheni emzini wakhe uJohn William Colenso. Isifundisiwe njengoba yaze yayeka kuwo uStandard 6. Zonke phela izingane zamakhosi zazifuneka kuyo imishini ukuze zifundiswe ngayo le nkolo bese ziyidlulisela esizweni sawo amakhosi. Kodwa lonke lelo chungechunge nokungqondongqondo obabenziwa uye phela uCharles Smythe, okuyena ofake isizwe sakwaZulu kule nkinga yale mali enkulu kangaka kufanele beyikhokhe, eyayiwu-1 pound. Inyanga nenyanga cishe kulezi khathi zanamhlanje imali engalinganiselwa ku-1,000 eyayizokhokhwa yibo bonke besilisa ekhaya, manually 10 nje ekhaya ukuthi u-10,000 okumele uphume. Yiloko phela okwakuphoqa ukuthi umnumzane womuzi adedele zonke izinsizwa zakhe zihambe ziyosebenza khona emayini nasemaplazini abelungu angaphansi kahulumeni. Engabe saba khona umuntu ozolusa izinkomo nozonakekela isibaya, bese ziyafa izinkomo noma zilahleke noma zidliwe yibo abelungu isibaya mase sisala simila imvubu. Namadlelo futhi azo lezo nkomo phela awasekho njengoba idliwe yonke indawo. Basuswa kuyo yonke indawo eyayinothile nayeyivundile bayobekwa ezindaweni ezilugwadule lapho okungamili lutho khona. Abanye babekwa emahlathini lapho okunezilwane ezaziyingozi khona kakhulu. Ngaleso sikhathi nazo iziqiwi phela zazingabiyile. Leso isihluku sakhe uCharles Smythe. Njengaye uLord Kitchener naye lona wayeneqhinga lokugqilaza kakhulu abantu nelokubabulala. Sona isilo uDinizulu sasesiyikhokhile yona le mali yamakhadi. Ngenxa yayo ingcindezi yokuthi phela sasingafuni ukuvela obala ukuthi asivumelani nalento njengoba sasiboshelwe ngaphandle. Ngalesi sikhathi babeqhubekile abantu abamnyama bebabulala phela abelungu ababetholakala behamba ngabodwana. Njengalo iNgisi laseplazini eCamberdown, uHenry Smith, owona ngakho ukubuza izisebenzi zakhe ukuthi ngabe senikhokhile nina imali yamakhanda. Zavele zamcathamela izisebenzi zakhe zamjuqa. Waphinde wabulawa nalo iphoyisa laliwu-inspector uSydney Honey benomngane wakhe uGeorge Armstrong. Lezo ndaba zathi mazifika kuye uMackenzie, owayehola ibutho lakhe lalingaphezulu ka-1,000. Waba nolaka kakhulu kanti vele wayewumuntu wayenesihluku kakhulu njengaye uLord Kitchener. Wajuba ibutho lakhe ukuthi alishise yonke imizi yabantu abamnyama, edla nemfuyo yabo abantu abamnyama bese shisa namasimu abo. Kwakuyezinye zezinto ezazidine yena uBhambatha, lokhu kuhlukunyezwa kwabantu ngale ndlela. Kodwa ibutho lakhe uMackenzie lalihluleka ukumbamba uBhambatha ngoba ibutho lakhe phela uBhambatha lalishaya inhlamvu khona laphana ehlathini, nabo ochakijana babengazibekile phansi. Ibutho likaBhambatha lalikalelwa khona ko-1,500, lalilincane kakhulu maliqhathaniswa nawo amaNgisi, ngoba yena uMackenzie wayibophela amasosha angu-2,500 amhlophe bese ukuthi amaphoyisa angabantu abamnyama ayekalelwa ko-400. Bese kuba yiqembu lamadube esandlwana elalingamavolontiya. Amakholwa phela ayesuka khona emishini eNorwegian ayethunyelwe yilo phela ibamba bukhosi uSibindi Ngubane, owayebusa khona eMsinga eMabovini, owayengumfundisi futhi khona phela laphayana emishini. Ingakho kwabalula ukuthi phela athathe wona lawa makholwa akhe nawo awathumele kuyo lempi ukuba kuyobulawa abantu bakaNkulunkulu omvelinqangi. Bebulawa yibo abantu abamnyama abasebezisisile kuNkulunkulu waseRome, owayefike nabo labelungu ukuze kucindezelwe abantu kudliwe nomhlaba wabo. Isimo sasinzima kakhulu kubo oBhambatha ehlathini ngenxa yokuthi phela yonke lempi yayisize yafika kuye uMeyi. Phela laphakathi ehlathini amakhaza ezenzela kubo. Amakhaya awo eseledengwane liyaguga lapho iGumkela ngizona amafutha omkhovu 20 nesoka phakathi ame.